Ngenkathi kwanda lezi impethu lezi ukwanda kwabantu ebandleni. Oh. Yebo. So nina nabazalwane ebandleni baphithizela nibone impethu. Yebo. Mayi babo, sasakholwa ke seyimpethu. Sanibona nonke babukele emakhaya. Welcome to my YouTube channel. Igama lami uNomthandazo uMangcobo Mapholo. Iqade lihle. Babukeli kune video la isimanga senkinga. Abafundisi bethu siyabathemba kanti sazi ukuthi ebusuku benzani. Asibuke le video sizwe ukuthi kwenzakalani kuyona. Ningakhohlwa ukulike, ni comment, ni share, ni subscribe. Ngiyabonga. Ubaba wenza lento le ekuthiwa ukuthwala. So ubaba sizwana nje naye ngoba wangitshela lezi imfihlo lezi. Shuthi ukungisondeza kwakhe eduze kwaba ukuthi enze isiqiniseko sokuthi mina angidlulisi lezi zinto ne. Kwase kuba khona isikhathi ke la ubaba angitshela khona ukuthi kunenyanga yakhe upheqa somphembezi. Oh, upheqa. So lenyanga le wangisa kuyo ke ubaba asho ke kuyo ukuthi nanga umuntu ozokwenza umsebenzi emva ukuba yena esedlulile. Angazi ke babevumelane ngani. So ubaba angitsheleke angandisele nje konke ukuthi wenza kanjani noma kukhona okunye angifihlela kona. Ngoba ke ubaba wayesedlula emhlabeni ngase mina eceleni ngiyahamba ngiyakulo baba lo inyanga le upheqa somphembezi. Yes. Ngiya kulinyanga le ngayibuza ukuthi kwenzeka kanjani konke lokho. Wase engichazela ke lo baba ukuthi into eyenziwa ubaba ukuthi wafika lapha kuye bese wamcela ukuthi amnike lento. So into eyasenzeka emva kwalokho njengokuchaza kwakho ubaba upheqa somphembezi ukuthi wafike watshela ubaba ukuthi makahlabe inkabi eziyishumi. Emva kwalokho inkabi lakhe inkomo. Yebo inkomo. Yebo ekuhlabeni inkabi ebese amakhanda einkabi ezo5 ayigqibe phansi lapha ngomnyango webandla. Then amakhanda futhi ezinye lezi ezo5 uzobe sewagqiba lapha ealtare epulpit lebandla. Okay, indlu yesonto yakhiwe ekhaya. Yebo isekhaya egcekeni. Yebo. All right. Okay. So uma esewagqibile ke kuzoba khona ukubola kwalamakhanda lawa. Then emva kwalokho kuqhume impethu. Ngenkathi kwanda lezi impethu lezi ukwanda kwabantu ebandleni. Oh. Yebo. So nina nabazalwane ebandleni baphithizela nibone impethu. Yebo. Mayi babo, sasakholwa ke seyimpethu. All right. Yebo. Bese ke qhubeka kuthini? Yeah, so emva kwalokho ke kubeke sekuphithizela ebandleni nami ke ngingasamangali ngoba sengatshelwa ukuthi lenzakalani kahle yenzeka kanjani. Yebo. So sekumele ke ngiqhubeke nalomsebenzi ke nami ke wasengitshela lo baba ukuthi emva kwesikhathi esithize emva kwa6 months kumele kube khona nomsebenzi owenziwayo la ekhaya. Ngizobeke sengihlaba nga2 mina hayi lo 10 lo okade owasho ubaba upheqa somphembezi wesiqalo. Mhlambe kwanda kwebandla ke ngizwe ukuthi wena ngiyeza ukuthi wawuclose nobaba futhi imfihlo zazigcinwa kuwena njengoba uyazi naleyo ukuthwala kababa ngebandla ukuthi etholele ibandla nje. Laba abanye bakwenu baphi baclose ebandleni ba participate into ezenziwe ebandleni noma into abangayingeni bafika makwenze njani la? Yebo, labantu bahlala la ekhaya egcekeni. Kodwa izinto zebandla abayinakile nje kakhulu. Bayaya nje ngaleso sikhathi bona mebephile nje impilo emnandi konke kuphelele kubona. Ukuthi konke kuqhamukapi abanendaba. Kodwa ke ngiyamsola kakhulu ubaba kulokho ngoba ukube wabagqugquzela nje esaphila ukuthi abanakekele ibandla ngoba yilo elizoba yifa kulomndeni. Ya abayinakile nje kakhulu kangako. Nami ngaze ngasizwa
nje omunye umamncane ongikhonzile wathi uzongicebisa nje ezintweni eziningi anginike izeluleko njengoba naye wayebukela kubaba futhi enayo lento yokukholwa. Bandla lini leli ma ungasichaza? Ibandla leziyoni ba. Oh. Yeah. Okay. So kuyona yonke le jazz kaBaba gqitshwa kwamakhanda enkomo amahlanu eminyango wendlu yesonto nasepulpit. Iyona yiphi indlela eyenzeka ucabanga ukuthi iyayiqhuquzela ekutheni kungena imali la ekhaya kwakwenzakalani? Khona into edlalwa abazalwane ekutheni kube nemali la? Yebo ikhona impela into enjalo. Kwakumenyezelwa njalo ebandleni uma kuzophela inyanga ukuthi kukhona umnikelo kaBaba, umnikelo weinyawo uma ubaba ezokhuphuka entabeni njengoba ubekhuphuka njalo uma kuzophela inyanga. So kuba khona umnikelo weinyawo, kube khona isipheko, kube khona transport abalimithiwe kabazalwane ukuthi bakhokhe kangakanani. So leyo mali yayiphuma njalo ebandleni uma kuzophela inyanga. And ke usuku nosuku ubaba kwakhona abazalwane ayebasiza ngeenkinga zabo zasemndenini, aphinde eluleke abazalwane bakhe futhi abashadile esebenzela khona futhi lapha ekhaya. Okay. Ya kube khona futhi la elapha khona futhi khona lapha egcekeni la. Ilokho kuphithiza lawo lezi impethu. Yebo. Okay. So ngicabanga ukuthi yizo ezayidonsa yonke le mali nalabo abantu laba abazoletha le mali la ekhaya. Yebo. Okunye kwakune stokfela sebandla. Angithi niyazi ukuthi kukhokhwa ishumi. Sure. So njoba kudlalwa istokfela, uma sesohlukaniswa leso stokfela u10% ishumi zaziya kubaba. Yebo, ngithi nazo njengomholi. Yebo. Okay. Yebo, so zaziya kuye zifike zicontribute ke ezintweni ke zasekhaya. Ngicabanga ukuthi ingakho nje ekhaya sasicebeka ngaka yiyo le mali letha abazalwane. Kanti ke futhi ke ubaba waye umuntu eyaziwa kakhulu edumile. So kwakuvele qhamuke nje abantu bathi bezwa omunye efakaza base beza ke bezofuna usizo bafe bashima lenkulu thothi umuntu unenkinga nje ukuthi uyawakhohlwa amaphupho. So akhokhela lokho. Yeah, bakhokhela lokho ubaba ezovela nje amthandazise kuphela thothi umuntu uzoshiya 10,000. Yebo. Impethu ziyasebenza kakhulu. Yeah, so now sekufika esigabeni sokuthi ke ubaba kaseke emhlabeni sengena wena enyathelweni njenge leader ebandla. So wabuyela ke kusompheqe wakutshela imfihlo ukuthi wenzani nani waqhubeka neprocess. Asithatha usibeke ke eqaleni kwakho ke kuyale phambili. Kwaqala nje ngokuthi ngigcotshwe as ubishop. Yebo, ngoba imina owayezophatha ibranch enkulu. Cabanga ebandleni lakini futhi wakushesha kakhulu. Awuzange uye kumfundisi, awuzange uye phela ebishop. Lotho ngama levels mtshana. Ngavele nje nami ngathuka ngoba angaze ngibe umshumayela, angaze ngibe umvangeli, angaze ngibe umfundisi. Ngazithola nje sengubishop. Bekhona futhi abanye obishop abahola amanye ama branch. Kodwa ke ngazi mhlambe kwaba ukuthi ngoba yimi inkosana kubaba ngase ngithola ke sengigcotshwa ke sengiba ubishop ngoba ngicabanga ukuthi babengafuni kube khona umuntu wangaphandle ozohola ibandla lonke. Yes. Yebo. So ngase ngigcotshwa ke ngiba ubishop. Siloke ke sixhumana no baba lo Pheqa Somphembesi. Alo nginika iupdate ukuthi mhlawumbe emva kwesikhathi esithize ngenzani, emva kwesikhathi esithize ngenzani ngapha ebandleni. Khona into nje eyavele yenzeka ngoba mina ngangashumayeli, ngangaprofeti, ngangathandazeli, kodwa kwavele kwazenzakalela nje after lokho. Hawu. Ngoba ngaye ngavashela ubaba uPheqa Somphembesi wangigqumisa kwase kuba khona nje angifakela kona athi ngigeza ngakho ngiphinde ngichele egcekeni ngichele nasebandleni ebusuku. So emva kwalokho ngayithola nami sengwazi ukuprofeta, sengwazi ukuthandazela, sengwazi ukushumayela. Sikhaleni nje. Yebo, esikhaleni. Intathu ungayenzi before. Yebo, intathu Sompheqa wayevula lento. Shuthi njengoba usukwazi ukuhlola shuthi nobaba wakho bekwazi ukuhlolela abantu, ekwazi ukubasiza ngendlela osho ngayo ngenxa yesithwalo
Shuthi kuyiqiniso ukuthi ngampela niyakuthwalela ukuhlolela abantu kube ngathi isiphiwo senu kanti aninasiphiwo next. Nilimaza abantu. Understood? Khuphuka sompheqesi. Yebo. Yeah. So ngenza ke nami le msebenzi ngabona umsebenzi kaBaba uqhubeka. Yabo imali lokuqhubekile futhi ngena abazalwane khona aba offerisha ngisho ukuzocleana ekhaya. Yes. Lapho ekhaya mkhulu umuzi kodwa Nebaningi nani ningayicleanela. yebo sibaningi kakhulu kodwa sesithola nje abazalwane bethi bazocleana nje bayibiza lento ngokunakekela ugcobo. Oh. Yebo, Yeah. it's part of umnikelo kubo. Yebo, so babeza ke bezocleana abanye bapheke yona sasithola ngisho abanye bavele basuke bezogada nje. Hawu. Bezogada sithola abanye sebe nebhamu la ngaphandle bathi bagade nje umuzi kaBaba wabo. Yebo. So yeah kwahamba ke safika ke isikhathi la ngithandaza khona kwavele wasuka nje wathi angithandaze uma ngithandaza yase ifika into kimi ngazibuza ngathi ngempela sifike kanjani la ngoba mina lokho ngangithi ngikwenzela ngikwenzela ukuthi ngisize ubaba ngisupport nje ngomsebenzi wakhe. Sure. Ukuthi ke ngagcina kanjani nami sengi-attached kulento yobufundisi nani angazi kodwa nje kwavele kwazenzakalela nje Sikhaleni nje. yebo esikhaleni nje. So into ke yasenze emva lokho ekuthandazeni kwami kufika into kimi engibuza ngabazalwane. Okay. Angithi ngiye ngasho ukuthi ngiye ngazithola sengiprofeta. Oh yeah. So kufika into kimi it's like ngikhuluma Nathi nomuntu une voice thizeni. yebo kodwa angimboni lo muntu. Yebo, so uzongibuza ngabazalwane ukuthi labazalwane abanezimpilo zabo ezimile ngenxa yomndeni wala ekhaya akamenshini mina akamenshini ubaba kodwa uthi ngenxa yomndeni wala ekhaya uthini ngabo. Yase ingithinta lento ingilimaza to an extent that mangiyibuka yabhlunga inhliziyo yami. Ishona kakhulu futhi inhliziyo yami ngoba ngithe mangibuka abazalwane impilo zabo imile. Zimile impilo zabo bengicabanga bayanikela la. Yebo banikele kodwa nje alukho litheni okwenzakalayo kubo bamile mayingamile impilo. Siyawubonga umoya ongcwele ofike kuwena bhutwana. Bakhona mhlawumbe ukuthi mawubabuka ubone ukuthi lo unikela ngomnela umholo wakhe wonke. Yebo bakhona impela. Sure. Yabona nje khona omunye ubaba wakwaNgobese usebenza emafemini. Lo baba loya uthi yena emndenini wakhe umnikelo wakhe uletha wonke uncamela ukuphila ngegrant le yabantwana yena nomndeni wakhe. Hawu. Yebo. Okay. So yase ingihlaba kakhulu lento ingithinta ngoba asideserve yonke lento le esitholayo kanti futhi nabo laba banikelayo abakudeserve lokho kwenzeka kubo ngoba kuningi abangakwenza ngale mali yabo ukuthi bathuthukise izimpilo zabo. And abekho aware ukuthi lento abayenza bazenzeni lutho banento bacontrola abazi nje lutho. So ngiye ngahlala ke ngase ngiyicabangisisa lento ukuthi yini mhlambe engayenza ukuze impilo phela zalabantu zithuthuke ngaloke uthuthuka ngapha emndenini lapho futhi nawo lo mndeni osizwa ileli bandla awunendaba nhlobo nebandla habe awuz involved inhlobo entweni zasebandleni bafika nje ngaso Hayi zama ngempela sicela ungathola usizo akusize ngoba kubhlungu ukuthi abantu ngaba izigqila besebenzele nini baphinde basebenzele abantu abanganalo ndaba ngisho nalelo bandla lelo. Siyabonga umoya ongcwele ohlele kwenu. uNkulunkulu usakhona usaphila ezinhlizweni zabantu siyabonga. Babukeli ningakhohlwa ukulike and share and comment amavidiyo wami. Nibe nosuku oluhle.